Ngiyabuliswa bahlonishwa bami isikhathi sithe ukuthi kushaya ngibingelele nje bahlonishwa amagosi onke abashuthi bethu nabo bonke abanye abakhona. Cha, mina nguphumlani waKhumalo elika spinach liseceleni Popeye ngazi. Bengithi nje nami cha ukubonga nje lesi sikhathi ukuthi nathi kwelaseGoli kube kuhle sikubona abahlonishwa bekuletha kuthina ngoba siyakubona eJip gcwala kakhulu ingoma uthatha amahlabata aqhishila athe thothi space asikho kodwa ngendlela sesicabangele ngayo kulesi sikhathi samanje siyakubonga ukuthi mangidlula ngibuka ngiyabuka ukuthi hayi ngalolu yasuku la nge4 October kuzobe kukuhle abantu esibambisene nabo la kwezomdolofiya zikhona insizwa uGodide onjabulo uQuality ujikelele umlabalaba uJaiva Zimnike uCabasha umjikelo umnotho ujikijiki. Ngicabanga ukuthi nathi akukho sokwenza ngey'gingi sobe nje sibhizi ngonyawo kuphela engazi ukuthi sizoyenza asifisi-ke nathi ukuthi bese siyawona umcimbi ngenxa yokuthi umasikandi kuyenzeka bese kugcina sikuba ngathi yiwona owangamele thina singaphansi kwamagoso nje onke sifisa ukuthi silalele wona bese nathi siyawashaya ngoba sizowashaya ngalula suku. Ngicabanga ukuthi hayi siyabonga kakhulu. Hayi cha ukuthi umuntu omdala usebekile konke hayi sethathe nelanga usebekile sobe sikhona ngosuku lwesigameko sisebenza ngonyaka. Hayi lo siyabonga.